Bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu namhlanje nakulolu suku ukuthi sasigcinile unathi bazalwane, siyabonga kakhulu. Namhlanje ngifisa bazalwane ukuthi-ke si-clarify noma si-understande izinto ngokwezwi likaNkulunkulu. Angizochaza indaba yetori nokuthi lokhu engizokhuluma ngako kuvelaphi, kodwa ngicela ukuthi ungilalelele kona kuze kube sekugcineni. Zovula-ke izwi lenkosi laphana kuPetru 2 chapter number 3, soqala kuverse number 3. 2 Peter chapter number 3 verse number 3. Nazi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleki abahleka usuku, behamba ngezinkanuko zabo bethi siphi isethembiso sokufika kwakhe na, ngokuba kuselokhu obaba balala. Konke kumi kunjalo njengakwasekuqaleni kokudalwa, ngokuba bathanda ukukhohlwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini, nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu. Ayi bafowethu, okwathi ngawo izwe elalikhona labhubha ngokukhukhula kwamanzi, kepha izulu nomhlaba okukhona manje kubekelelwe umlilo ngalo lona lelizwi, futhi shilo umlilo uzophuma ezwini, kulinde usuku lokwahlulela nokubhubha kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Kodwa bathandekayo, maningakhohlwa lento inye yokuthi kuyo iNkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane, nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Ukube bengizoshumayela ngaleli verse lodwa nje kuningi bengizokusho, kodwa ngikho lapho namhlanje. Verse number 9. iNkosi ayilibali ngesethembiso sayo njengalokhu abanye bathi kungukulibala, kepha iyanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Kepha usuku lweNkosi luyakufika njengesela. Bafowethu, usuku lweNkosi akekho laziyo, luyakufika njengesela. Kusho iBhayibheli, akusho ukuthi luyofika abantu abazoprofetha ngosuku bese liyafika usuku. Cha, kuthiwa lolu suku luyakufika njengesela. Hayi bafowethu, mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoba, kuyakusha konke kubhidlike, nomhlaba nemisebenzi yawo uyakusha. Verse 11. Njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo, kumelwe ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu, nibheka nilangazelela ukufika kosuku likaNkulunkulu ayakubhidliza ngalo amazulu ashe onke kushe kuncibilike na. Kepha siyalindela ngesethembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukuluka. iNkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Bafethu, anginawo umlayezo omningi ngaleli verse, kodwa ngifuna ukukhuluma into nje eyodwa bazalwane, yokuthi kubalulekile ukuthi uma umzalwane ube umuntu olaziyo izwi. Ukulazi izwi kwenza ukuthi kungabikho into ekusheka kalula, kukwenza ukuthi ungabi nenye into oyikholwayo ukwedlula lona. It doesn't matter ukuthi imessage ifika ngobani othi ubuyaphi, kodwa iyodwa into ekufanele ibe iscale, ithathe imessage efika nomuntu ifake esikalini, izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ilona efanele lihlale kithi, ligxiliswe kithi, ukuze uma kukhona umuntu okhuluma nathi akhulume into esizoyizwa kahle. Yini ukuyizwa kahle? Ukuyizwa kahle ukuthi fanele siyimeje, siyisearche ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi lento eshiwo yilo muntu, noma ngabe isiprofetho esikhulu kangakanani, noma ngabe lo muntu mkhulu yena kangakanani, noma ngabe wakhuluma eqaleni izinto zenzeka, kodwa namhlanje asimbheki ngokwentayo yenza, asimbheki nangokubukhulu bakhe, asimbheki nangokwemessage eza ngayo, kodwa simhlola, simfaka kwizwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ilona eliyiscan, ilona elikwazi ukusichazela kangcono ngemessage umuntu asuke ekhuluma ngayo. Lithi izwi likaNkulunkulu-ke bafowethu lana, akekho umuntu olaziyo lolu suku. Hayi bafowethu, akekho umuntu olaziyo lolu suku, akekho noyedwa. Nofika nesiprofetho namhlanje siyamtshela ukuthi ayikho leyo nto yakhe yosuku, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu lolu suku liyakufika njengesela.
nakuMathewu olukhulu lisho kanjalo leli verse lithi lolu suku lwenkosi akekho laziyo nazingelosi even nendodana uqobo lwayo ayilwazi lolu suku lokubuya kwayo. Hayi bafethu, hayi bazalwane, kodwa usuku lwenkosi laziwa uNkulunkulu, laziwa usuku lwenkosi lufihlwe kuNkulunkulu okuyena owaziyo ukuthi lolu suku lokubuya kaJesu qala ezolanda ibandla lakhe aphinda abuye kwesibili esezogoqa umhlaba. Lezo zinsuku zonke azilotshiwe ezwini kulotshwe ukuthi lolo suku lukhona futhi luyeza, kodwa alilotshiwe ukuthi lizoza lufike nini. Manje bafethu, ilento engifuna ukuyisho namhlanje ukuthi asiqaphele ukuthi abantu uma bekhuluma noma bakhuluma kuma-podcast amahle kangakanani, adume kangakanani, iyodwa into thina esime ngayo, sime ngezwi okuyilona elikhuluma into engcono kithi. Izwi kaNkulunkulu ilona elisifundisayo nelisikhumbuzayo ukuthi kodwa uNkulunkulu yena noma senikhulumile nina, yena kodwa wagcina etheni, ngoba amazwi kaNkulunkulu lawa okugcina elithe izwi kaNkulunkulu akungabikho lutho olu-edwayo nolu-subtractwayo kuwo. Uma umuntu enza ne-revelation asimelene nama-revelation, but the revelation must be aligned with the word of God. If the revelation is not aligned with the word of God, that revelation is not correct. The revelation must be in line with what God has said in his word. That revelation is the only revelation we need to believe. God, the other revelations that come with people, those revelations are null and void. They cannot be considered as from God. Especially when we talk about this sensitive issue of the coming back of the Lord. The coming back of the Lord only relies on what the word of God said about it. So that is why the word of God said, therefore let us prepare ourselves and be ready, because we do not know the hour or the day when the Lord is going to come. So let us not be intimidated by so-called people who are coming back from heaven, by so-called people who have dreamt, by so-called people who said they have met Christ face to face. We are not against them, but our problem is that whatever that they are saying about in their revelation is in contrary, is the opposite of what God said in his word. Now the question is, before I close, what is it that we need to believe? Do we need to believe in the revelation that you have said, or we need to stick to the word of God, on what the word of God said? You cannot tell us otherwise unless you tell us through the word of God. If it is not the word of God, then we have a problem. We are not against you. We are not against what you are saying, but we cannot accept something that is not in line, that does not align with the word of God. May God bless you, faith. Let us not be intimidated. Asilaleleni abantu kodwa bese simeja into abayishoyo ngokwezwi kaNkulunkulu. May God bless you. uNkulunkulu abe nani. Siyabonga.